Bonke abantu esigodini sasekhaya bayazi ngathi njengoba sekunjena la ngazi uzophilela doti. Msulu sifebe. Ngiyacela gadi uphume naye. Umqobo uphume noma ungamthwala ungcono. Wena. Ngiyanibingelela ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi iLove Back. So nangakusisi ongibhalelile utheni usafisa ukubuyelana nophesini wakhe akade ethandana naye ngoba nakho samthanda. Kodwa ke uzokasilandise la behlangana khona naye kuze kufike la bexabana khona beze bephuma ne decision yokuthi bayahlukana. Kodwa ke manje esesimuza ukuthi ngabe siphatheleni sawba. Ngithanda ukuyila ababukeli yabo sesunjani. Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Cophinde usondeze futhi kancane imic kuphi? Thank you. Oh, okay. Right? Yes. Okay. Uyaphila? Ngiyaphila sesunjani. Ngiyaphila nami. Ubuya kuphi ukuhlala? Ngibuya eMpangeni. Pangeni. Yes. Oh, all right. Cela sivele nje sihlale phezulu kodaba oluzele today ungilandise la nahlangana khona nomuntu obuthandana naye. Okay sisi bade ngithandana noSiphelele. Usisi okhulumayo la namhlanje uAmahle. Okay. Ngibhalele uBlack Life ngizathu sokuthi ngihlukene nomuntu wami ngizathu ukuthi bengaze ngize ngimtshele ukuthi nginomlilo kubili. Kanjani manje? Okay, indaba iqala lapho ke. Umuntu wami ngiwumuntu ngikhule ngumuntu ophila emndeni alright. Okay. Umuntu wami ngihlala naye, mengahlali naye kodwa beade ngimthole ngasemakhaya. Ngimthole ngasemakhaya, sakhula ndawonye, kanti mina ngizohamba ngokwesikhathi umndeni wami ngoba uright ongifaka ama boarding school. So uma ngifaka ama boarding school, ngifunde esikoleni sinamantombazana. So uma ngifunda lapho ngiadopthe impilo yakhona yalapho. Iqale into ishintshe ngikhohlwe ukuthi bengiyintombazane ngiphuma emakhaya. So uma ngihamba ngokwesikhathi ngizithole sengijula nentombazana. Okay, iMike esikolweni nifunda namantombazana nodwa abekho abafana? No, boarding school nje ngizothini bengifunda kahle eDurban Girls. Oh, okay, because akhona phela ama boarding school uthola ukuthi ubulili buhlukene kodwa kuyi boarding school. Kodwa futhi akuvumelekile ukuthi ubulili buxutshwe so nilala ngamantombazane wodwa. That's why uMetron behlezi benigadile. So I wanted to check ukuthi bebekhona nabafana noma amantombazane wodwa. Cha, boarding school yamantombazane wodwa. Sure. Yeah. Okay. Mhlambe ngabe isizathu esibambekayo abazali abakwenza ukuthi bayokufaka boarding school isiphi? Shiya nje ukuthi bebe right financially njengoba ubuso uchazile but esiphi esinye mhlambe bebefuna ukuthi ugadeke noma bebesebenza bonke kungekho umuntu ozokubhekelela ekhaya noma besithini story. Okay, into yami iqalela ekuthenini ekhaya lami abazali bebesebenza. Okay. Uma besebenza uma wayengayithandi lento ukuthi kube noanti osebenza ekhaya engayifuni. So wancamela ukuthi ahambe ngifaka boarding school ngezathu ukuthi kungabibikho umuntu okhona ofika ekhaya. Oh, okay, no, singezwe. So ngase ngihamba ngiyohlala boarding school ke. Bengifika ngama holidays kuphela. Futhi nakhona uma ngabe ngama holidays bengekho bengakwazi ukubuyela ekhaya. So manje lesi sikole lese ungene kusona high school noma mhlambe bawusese primary? Okay, ngifike nge-high school khona. Bengenza grade 8. Kusukela la kwi primary ke because babe khona abantwana othola ukuthi sebekhulile sebeqalile sebeqomile bela ko grade 7 grade 6. So wena ngaleso sikhathi wawusuke wangena kubudlelwano nomlisa noma wawungakazi nje uzinaka into kanjalo? Okay, lento yethu yaqala sakudlala emakhaya njengokuthini kudlala imizi. Yes, oMasigcozi yes. Sikhule silandelane ngokukhula kwethu ubhuti aqhubeke angithanda size sifikelele ekuthenini ukuthi akakangithinti akakabusebenzisa ubutombe bami. Yes. Sivumelana ukuthi uma ngabe sengikumatric ila khona esizoqala ke asekwazi ukungibreak. Okay. Ngoba ngangafuni ukulahlekela ubutombe bami nami ngangithi ngifuna i21st ekhaya. So ngokuhamba kwesikhathi ke ngithi uma sengena eHigh school into yami eqale ishintshe. Oh, okay. Kufike lapho ukuthi
ngikwazi ukudominate ngoba sengila kulesi sikole ngifike ngijwayele ngibona ukuthi abekho abafana and singamantombazane sodwa Yes. sikhohlisane sisodwa hayi nami ke ngicine sengize ngiadopta lempilo le ela yase boarding school mangi adopta impilo yala boarding school ngithanda nomunye intombazane okuthiwa Andiso uma ngithandana naye kuhamba hambe ngibe ngenza ba grade 8 grade 9 grade 10 mangifika ka grade 10 kube nakho ukuthi sesifanele sobabili singene enkonzweni yasekamela Nentombazane. Wow, okay. so uma sengibuyela emakhaya ubhuti lo engangithandana naye ngasemakhaya bengasamnaki uma ngamnaki ubeseba nakho ukuba nokuthi mengibhalela ama message angibuza ukuthi wenziwa yini ukuthi uma ngabe sikhuluma ungasanginiki attention yakho ngingamtsheli iqiniso ngivele ngiqamba manje ngithi ngibanje umsebenzi wesikole. Okay. Ngisho ngama holidays bese ngikwazi ukuthi ngiyovakashela kantombazana bengazi kantombazana ukuthi siyathandana ngizo ngokuthi Umngani. yes kanti mina engizofike ngikwenze even ngisho ekhaya kubo bese silala. Okay. So uyitshale kanjani lento yokuthanda intombazane empilweni yakho because uyakuveza manje ukuthi into oyibambe ngendlela hayi ukuthi udalwe unjalo. So wenze kanjani ukuyitshala lento uzofika ekuthenini awusamnaki nomuntu owawuthandana naye okuwumlisa? Okay. Kube umuzwa. Akubanga into engathi ngikhule nginayo. Ukuthi uma kufika kuumuzwa ngafike ngakadopta ngakujwayela ngabona ukuthi kumnandi and ngase ngiyibona ukuthi lempilo ngiyayiphila. Ngase ngibona ukuthi cha kahlahle ishuthi imina kahlahle ngikanje. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi njengoba sengize ngibhalele la ekhaya ngibonela ukuthi cha kahlahle bengiphila manga. Akuwena Bengamina ngoba even nasekukhuleni kwami angizange ngikhule ngithi ngi-lesbian. Yes. Into engi-adopte esikoleni ngathi uma sengifika esikoleni ngajwayela ekujwayeleni kwami ngabona ngathi this is the real me kanti cha akukhona lokho. Bongenalo yini uvalo ukuthi le ndaba izofinyelela kubazali ukuthi wena usuyithandanela nentombazane? Okay, uma si-close mina naye kakhulu. So uma ngikhuluma naye ube umuntu o-understandayo. So ubeyithanda bengathi uyang-understand ukuthi kahle kahle uma kuthiwa ngithanda namantombazane ingangaba nenkinga ingakwazi ngisho ukuconvince ngisho baba. Kodwa baba on the other side ubebuya athi intombazane yami cabanga nje sengishadisa sengikhiphise sekulethwe inkomo la ekhaya kodwa nginovalo ukuthi ubaba mhla wayizwa lento le uzothini. Mawubhekile umama wakho njengoba bengenankinga abekangenankinga okwamampela noma ubengenankinga okwesikhashana because ubekazivela ukuthi usasesikolweni and ayikho indlela ukuthi ungakhulela uthandana nentombazane nawe intombazane? Ngicabanga ukuthi uma umuntu ukuthi ngayo yonke into ubengeseka kodwa angitshela ama good advantages nama disadvantages akuyileyo nto leyo. So ubengeseka kuyo yonke into engisuke ngiyenza kodwa egcineni angitshela ukuthi mntanami into oyenzayo inomvuzo wayo. Okay. So ngingasho ngeside lami ukuthi ubengiseka kuyo yonke into engiyenzayo. Okay. Yo. So manje ke umlisa lo uke wazama ke ubuyela kuyena emva kokuba kade usuqalile usumziba noma uzothushuka nje manje usufuna ubuyelana naye? Ubhuti ngathi sengibuyele emakhaya kuvalwe ikole kwakuDisember. Okay. Uma sengibuyele emakhaya sibe nendawo ithi sakahlahle sahlanganele emfuleni mina naye. Ngoba ngisho ukuthi ngikhulele nje endaweni esemakhaya sahlanganele emfuleni. So sengiphatha lezi zinto lezi zakanokusho ifoni. Okay. So uma ngabe sengiphatha ke iselula yami ngihlangane naye emfuleni futhi. Uma hlangana emfuleni kube nento nje ukuthi untombazane afone sisahlele nje siyancabeleka. Afone avela athi ngimtshele ngithi mina umuntu ongifonelayo umngani wami athi faka la speaker angibazi nabangani bakho. Iqale lapha inkinga ukuthi lo muntu ongifonelayo akayena umngani ncamashi kodwa kungaphezulu. Hayi eqale ke indaba iqale ukuthi abuze ukuthi kungani umngani wakho ungafuni ungazisa yena.
ngithi mina hayi uzosikhathi mangabe sesiright ngizokwazisa yini angitshela athi cha ngicela ufake kula speaker njengamanje ngithi mina angeke ngikwazi vele icingo ngilivale wobelekelana ukuthi ufake loudspeaker ngoba ngangafuni ukuthi athole ngale yandlela wobaleke mhlawumbe uzothi babe noma amagama nje niwasebenzisana noba u2 angithi mina nosisi siyathandana kahle kahle mina kuyena bengumfana okay yena eyintombi yami so ngiyazi vile ukuthi njalo mangabe ngizo answer phone uzothi sithanda sami akaze azi nangelinye ilanga uma ngabe ngifona noma engifonelile akhulume ngenye indlela but ama females sinakho ukubizana ngosithandwa sami sinakho ukubizana ngomama baby muntu wami uyini le esikwenza ukuthi usole kangaka ukuthi uzokubamba why wawubona uvalo nganginovalo ngoba ubhuti ngithandana naye untombazana ngithandana naye and i-conversation ubhuti engangibona ukuthi uzoyibamba ubone ukuthi abusebona umngani lobo sekungaphezulu ungagcinike lapho afuna ukufona ngevideo call kuqala ngene message eceleni efonini okay sengivalile kube ngathi siyadlula kuleyo nto angisendele ithombe basathina ngicela ukuthi ungibuke manje ukuthi nginjani zazinjani ithombe angisendele ithombe inqondo amanude yeah amanude so uma ngisendela ke ithombe ngichaze kodwa manje angikwazi ukujabula ngokwanele ngenxa ukuthi ngihleli nomlisa wami avela gaxa video call sure iqala ishubi indaba ngithi mina ngeke qala amanudes manje sekufanele kube video call manje lapho akagqokile usaqhubeka ufuna ngimbone live uthi angineliseki uma ukuthi uyangibuka nje isithombini hayi ngivele ngithi angeke ngikwazi uanswerisha i-call yakho ngidecline kokuqala hayi umlisa akabona ukuthi khona engahambi kahle hayi ngeke ngicela le phone yakho ilethe kumina so ngokuqhubeka kwesikhathi ifone avela ngihluthe yona avela phone kanti ke na password ke ifonini yami ngiyifakile okay I answer athi me answer boom nakhumisa angazange ukuthi ngenze njani ngabona ngebhakede ligcwele amanzi liphoseka kumina ngisabathe ngibuza ukuthi liqhamuke ngapi noma ngishawala izulu kanti umlisa useganweni wabo avela ngitshela ukuthi iyona ke lento le obuyenza esikoleni iyona nto izona ifundo kahle kahle lezi iyona nto lebekwenza ukuthi ungasabuyi nanokubuya emakhaya ngoba wena ubunentshisekelo ukuthi uma kuvalwe igole usuku lesibili ubusuwenza sure ukuthi ula hayi sexabane ke nomuntu wami sexabane kuze kufike ekuthenini angitshela ukuthi na ucela ukuhlukana nami engangicela angitshela ukuthi mina nawe sekade sihlanganisa alahle ifoni yami phansi ahambe kwakumgcina kwami lapho mhlambi into eyenzeke esikhatheni esingakanani suka manje lezo sino 2 months 2 months yeah yo mina ngiyazi lento so awunavalo yini manje ukuthi mhlambe ngenze ukuthi usakwatile mhlambe akafuna ukukubona mhlambe akafuna ukukhuluma nawe nje awunalo lolu valo manje uvalo lukhona kodwa into engenza ukuthi ngibhalele la ekhaya ingoba ngikhulumile nami ngayikhumbuza ukuthi kahlahle who I am and yini engifuna ukuachieve yini engifuna ukuba nayo nanokuthi ke ube ngithanda ngifuna uqamba amanga okay ngase ngiphazamiseka uyazi nawe uma usuka endaweni nanokuke impilo uyaphazamiseka ngaphazamiseka ke nga-adopta istyle nami bengasazi so ngase ngibona ngisiphila so ngiyacabanga ukuthi vele mhlambe intukuthelo usanayo ngaphakathi kodwa sengibona ngathi ngiyamdinga kakhulu ngoba nosawuto uyasho emzimbeni manake usufikile ni ka matric umatric sengwenzile okay and anikaze nilale nomlisa noma nalala njengesivumelwano esini umlisa mina naye cha anikaze na asikaze silala into eqale ekuthenini ukuthi angithi vele sembreakile ngangile wayelinda umlisa ukuthi ngizofika ka 12 bese eqale singasebenzisa ubreakwe yini ke manje ngoba kade unentombazana kunalezi zinto lezabelungu manje isetshenziswa okay ama toys yes ama toys okay
ngathi-ke mangilala nontombazane kwenzeka ukuthi angenze. Angithi Okay. phela lento uma ngabe sikubantu ngiba ngathi ngumlisa kuyena. Kodwa mase sekamereni sobabili siyasebenzisana. Niyashintshana. Siyashintshana. Oh, okay. Yo. But-ke uma ngabe kuthiwa umlisa uyakuvumela, okay, uyakwehlisa ukwata kakhe niphinde nibuyelane nithandane. And nifike ekuthenini seniyakhululeka embedeni nijabulisane njengabantu abathandanayo. Uyothini mangase kuthiwa akakufikisi la bofika khona mawukade unentombazane, shuthi uyobuyela entombazaneni noma sasuhlala nje uhlalela into ongayitholi kahle. Hayi, uma ngibona ukuthi lokho engikuzelela kuzokungisebenzela. Uzobuyela emumva. Ngizobuyela emuva. Ayibo. So ukulungela ukuthi ngisengamlanda khona uzokhona ukukhulumisana naye buso nobuso. Yeah. Ngiyacabanga ukuthi Siyacela usilandelene. Siphinde sinamukele babukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Nangoko ubhuti njengamanje sesimlandile samletha eduze ukuze usisi ezokhona ukuthi akhulumisane naye ubuso nobuso. Sawubona bhuti, siyakwamukela unjani? Ngiyabela sisona njani? Ngiyaphila nami. Waba ibhuti sibonga? Oh, ngakaZulu mina. Zulu. Yeah. Mageba. Yeah. Ubuya kuphi ukuhlala? Ngibuye empangeni siswami. Oh, uyamazi usisi? Yebo, ngiyamazi udaba. Uyajabula ngibona? Hayi lutho. How? Why? Kwayibona nje ungiletha la ku Life Tontoni. Yini vele ongibizele yona? Kukhona afisa ukuthi akhulume nawe ngakho. But-ke engakafiki lapho ngiyacela nje ungichazele ukuthi umazela kuphi. Hayi ngimazele emakhaya yena. Sesahlangana sekukudala ngimazi. Ya khona bewumuntu ebengimthanda yena. Okay. Kwahamba ke wangidakela. Aw. Njengoba ezongibisa nje la akazi ukuthi ungibizeleni la mana usho yini vele le ungibizele yona la. Kahle musulokhu ushaya amahloni ngoba unakho uphambi kwasisi la. Uyakwazi ukukhuluma sisi ubabili yini ungibizele la. into angani ukuthi ngiqale into engibhalile ku-Life TV, Black Life TV ingoba abungasayiphendula inciko zami. And ngifuna ukukhuluma nawe ungasayiphenduli lokho esagcina nesigamekweni emfuleni and ubungasafuneli ukuthi ehlanganisa mina. Wena umthetho wakho uzongibukanisa nabantu la. Angiqondile uzokubukanisa Hayi nabantu. lalela ukwazi ukuyenza leyo nto Sana sami ngicela ukuthi ungizwe kahle kahle ukuthi kungani ngize ngabhalela le show le ingoba ngifuna ukukhuluma nawe. Lento engiyenzile ngiyayisola kakhulu. Ngiyayisola and njengamanje ngiyasibona isizathu sakho sokubaleka kwakhe empilweni yami. So umthetho wakho uyangidakela wena. Sana sami awukwazi ukusho lalela ngibona musena umusu ungibamba nawe. sana sami ngicela Yazi kube khona into la eceleni ngabe nje ngikubamba ngifuqela ngawo manje. sana sami Kanti wenzani kuwena usisi? Ngichazela udade la. Yazi lo dade wami into ayenzayo lo. Uzongifebela. Ngikuthanda kangaka. sana sami ngiyazi ukuthi ayikuduma ngempilo. Yazi umaqabe siswami ayikho into bengamenzeli yona. Ngisho eshodelwa uNSFAS le ekoleni imina ebengizama lapho nalapho ukuthi akwazi ukuthi athole ukwethunjini afane namanye amantombazane. Kodwa ubuya la esilungwini uzongidakela. Akukho njalo sana sami. Into eyenzeka Buka nje manje uyazenzisa futhi yazi ngiyacela ukuthi ungayenzi. Uke wambamba kanjani ukuthi usenomunye umuntu empilweni yakhe? into yenzekile la wona dade lo msunu lo. Hawo, wena uyanginyanyisa wena. Ayikho into ekhalelayo uyanginyanyisa. Nawe ngiyeka manje. Hawo. Ngicela ukuthi wehlise umoya sana sami. Man. Ngiyazi. Ngiyacela ukuqhubeka nodaba ukuthi ungibambe kanjani. Into yenzakala la wena dadewethu. Lo
efonini yakhe kulamafoni abo laba odlala lezi zinto zenziwa Facebook no WhatsApp mina angingeni leyo nto leyo. Ngizeme ngithola laphana ngabona nje okunye nje okuyintombazanyane. And le ntombazane bengiyitshela ukuthi mina umngani wakho sonke lesikhathi nje wena ubusy wenza namanyala nje. Amanyala nje mina ngiyimisele ngawe ngitshela ngisho noma wakhe imbala ngitshela ngeinkomo zasekhaya. The time eyofunda wena ubungekho nomunye umuntu ubuhleli ulindele. Awukazi ubona omunye umuntu. Sana sami ngiyacela ngibhalele le Black Life TV ngenxa ukuthi ngifuna silungise izinto mina phakathi. Ilungise izinto noba. Ngiyacela sana sami ungayenzi lento ibinzima. Ngiyacela. La ngidona. Ngiyacela. Ngishola phela le. Ngilenzile iphutha kodwa iphutha akusilona iphutha lelamasimba nje lawo. Sana sami ngiyacela ngilenzile iphutha kodwa manje wena ungibonisa nabafowethu lapha ekhaya. Ngifuna ukulungisa ubudlelwane bami nawe. Ngiyakuthanda sana sami ngiyacela ukuthi ungayenzi lento. Ngiyacela. Mina ngikuthandi ngangifuna lapha. Akwazi ukuthi usuqale nini ungangithandi manje wena? Ngiqale nini? Usuqale nini? Ngithole lo doti lo. Ayikho into azoyikhuluma la wena uyangihlanyela nje wena. Awusamthandi inhlobonhlobo. Angisamfuni. Kanjani ungasangithandi? Yazi kwayikhona nje ukungiletha la isibindi nje lo. Kahle hle mina ngikwenzela umfefe. Uma ngikufonela ubungangenzeli lutho njena. Ngithi ngibambelani ifoni yakho. Ngifuna ukukhuluma nawe. Uzokhuluma lo doti. Ingoba ngiyazi ukuthi ngonile, ngihlalile nami phansi sana sami ngiyacela. Wena uzokuphihliza ngayo yonke lento la. Yezwana. Maqabe yini ungenze kanje mina? Ngicela sana sami ngicela ungenze lento. Yini benganginelisi bengikunika yona mina? Akukho. Bona why? Yini wenze wonke lamasimba la wenza? Ngidungekile sana sami ngidungekile. Akukho ubungangenzeli khona. Ngikhumbula ngisho amablomu akho bungilethela wona emfuleni. Ngiyacela sathanda ngicela. Yazi unyaka ongaka. Usazokwazi kodwa ukuthi uphinde umnikeze uthando futhi. Into engamnika yona siswami induku lo. Phela. Ayikho enye into engamhlanganisa umuntu esifazane. Mina ngizomshaya ke ngisho ungahamba uyongivulela icala yezwa. Mina ngicela ungayenzi lento. Ngiyacela amabheke wehlisa umoya. Sikhulume nje abantu abaphusile abadala. Ngicela ungayenzi lento. Umdala wona lento oyenzile. Wenza udoti. Nawe usuke phambi kwami yazi. Umdala wona lento oyenzile. Wemaqwaba ungibuke. Musulokhu uciphiza inyembezi la uyikhalisa ngazo uyikhaliselana. Awukwazi. Uwenzelani wonke lo doti lo ubuwenza? Uzongifebela namantombazane. Ubhizi uyafeba nje wena eThekwini. Wenza amasimba nje. Sana khona ukufeba. Angazi ngizothini ngiluthekile mama. Uluthwa yini ebenganginiki yona mina amaqwaba? Hawu yazi Ngeke usakhona ukunikeza uthando. angiboni. Awusamthandi. Zulu. Ngeke usazama nokuzama. Njena Zulu. Zulu akwazi ungenza nje. Ungazolokhu ngikwenza nje wena ungenze njani musuke ungidabela wena yezwani. Wena umsulu nje wena yezwani umsulu. Ayikho into yabona nje into ezongihlanganisa nawe induku nje kuphela. Yazi kube lo bhuti lo yewe lo la phambi kwami kuba akekho. Ngabe kade ngiqedile ngawe wena. Yazi. Ngathi kubuke ngazuthi asikhona ukulwena uthando today and awudingi nanesikhathi esincane sokuphinde ucabange siyazi ukuthi ukwatile kwamanje but awusidingi isikhathi. Siyazi dadewethu angazi ngempela kodwa nje njengamanje umoya wami uphezulu angifuneli ukuthi izongihlanganisa nomaqwaba. Uyangicasula nje ukungibona kwami nje phambi kwami. Ngizizwa nje ngifikelwa nje ukuthi nje angiqede ngaye. Ngiyacela ukuthi kodwa ke
Mekuwukuthi awusathandi ukuthi uphinde ube naye futhi ngicela ukuthi sikudedele wedwa cause ngezivuma ukuthi nihambe noba u2 njengoba sibona ukuthi umoya wehle isidalo. So ngiyacela gadi umkhiphe uphume naye. Yini mina ngeke ngikwazi ukuhamba naye lo kanti vele wena uzophelela aphephile eduze kwakho. Uzophelela ufuna ukwehlisa umoya. Yini ezoyikhuluma nawe usenza njeni? uzazohamba ngiyotshela unyoko wena ngale yonke lento leyaduyenza. Ngimtshele nje wonke lesidoti lo. Uzombuka kanjani uma wakho? Ngizofika lapha Uzombuka kanjani uma kulento le. Ngizofika lapha kini uzomtshela lo doti lo yaduyenza. Bonke abantu esigodini sasekhaya bayazi ngathi njengoba sekunjena la ngazi uzophilela doti. Msulu sifebe. Ngiyacela gadi uphume naye. Umqobo uphume noma ungamthwala ungcono. Wena. Ngiyacela kakhulu mama. Mhlambe nje mangalungi namhlanje shuthi vele bengadala ukuthi kulunge kodwa ngiyacela kakhulu asikisi. Mbuke lapha ekhaya, buye engazi ukuthi hayi inkosi yami akusahlangani nhlobo and asibone inqubekela phambili kusuka manje. So ngiyacela usingakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare mina ngiyamthanda kakhulu. Bye.